Esiningi abantu mabebahle bebaningi lebakhona ivolunteer. Ubheka umakhelwane wakho uthi akavolunteer yini namhlanje. Umuntu angawazi amahla uyaphuthelwa ubhorekile. Thina sikhokha imali yethu ukuthi sizodleka sijabule kube mnandi. Ngavuka ekuseni ngadla uphuthu, isitambi, irice, yama yenkukhu, ubhontshisi, amazambane, iklabishi, ingulube, upende, ihashi, ingulube. Ungathini ngesingisi? Ingathi, I woke up, then I ate traditional food in different categories. Abesindle umnene ngayo mfethu la uyakwazi ukujaba uyakwazi ukuhleka yonke into right mfethu ukhululekile. It's a relaxed place and again I'm happy ukuthi every time when I come here ngibona umehluko ngibona ukukhula ngibona igrowth kule event. It's so packed, it's beautiful. I love the setup. Sembe, you take the cup.